Umphakathi namaphoyisa basebenzisa izinto ezihlukene ukudonsa ozamazama abavalelekile emgodini okubalwa kukho nentambo ende ngebanga elingama-2 km. Namhlanje ungqongqoshe wamaphoyisa unqume ukuzozibonela ngawakhe lenkinga yaseStilfontein. Kodwa-ke izakhamuzi zithi ukufika kwakhe akusizanga ngalutho. Ayikho into ayithethileyo uyivele wajonga neta amapolisa ugqoka waphuma. Emva kokuvakashela emgodini, ungqongqoshe ube esebamba inguyazana nezakhamuzi. Izakhamuzi zikholwa ukuthi uhulumeni ikhona imizamo engcono angayenza ukukhipha laba bantu. We believe ukuthi this government le yabantu cannot say ayinayo icapacity eyoba masifumane a better way or enhancement, because this is a mining area. There must be experts in this area. Uhulumeni uthi usuzame konke okusemandleni ukuxazulula lenkinga okukhona kukho ukuthola ongoti abahlenga ezimayini abavumile ukuba yingxenye yemizamo yakhe. Uthi osekusele ukuthi izakhamuzi zisho ukuthi yini enye okumele ayenze uma ziphikisana nokuthi kunqanyulwe ukuthunyelwa kokudla nolunye usizo phansi emgodini. Iyiphi le alternative eningezinayo nina nithi asize nayo thina? Ngoba thina siyayibeka izinto phezu kwetafula zonke sesizenzile. Sibophile abanye bakumasenza, abanye bakubasendo emakhaya and so on. Siza nazo thina izinto siyayibeka. Yiphi le ningayibeki? Uma ningayithandi lento yokukhatha supply, please put the alternative on the table. Let's kunalento minister nansi into engenziwa. Ungqongqoshe uthi okumqoka ukuthi baphume bephephile laba bantu. Uthi ukusebenzisa intambo yokubadonsa phansi emgodini kuyingozi. Le yanto enzeka lapha dangerous kakhulu. Ingozi ongakazi uyibona ngoba lemgodi la ihamba ifike ku-2,500 meters. Ukuthi asifune umuntu ozoshona lapha ezansi, sifuna bakhuphuke okushesha. Bangu 1187 abamba igolide ngokungemthetho asebekwazile ukuthi bakhishwe ngentambo lapha ngosizo lomphakathi. Kubo kubalwa noyedwa ophume eseshonile. To date ba 1187 ngokubala kwethu, including abantu abathathu abaphume nje ensukwini.